ngokushada. Ukushada kuyinto enkulu engcwele kwamiswa uNkulunkulu. Qala uNkulunkulu wayenza indoda ngomfanekiso wakhe. Wayesethi akulungile ukuba umuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizo njengaye. Wenza njalo, wamyisa kuye umfazi amenzileyo. uAdam esembonile umfazi wathi impela uyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Ngakho ke kufanele ukuba umuntu ashiye uyise nonina abambelele kumkakhe, labo bobabili babe inyamanye. Ngakho ngiyaniyala nobabili, ngiyancenga ukuba nicele kuNkulunkulu amandla akhe ekuhambeni konke kwenu, nokuba ngokumsa wakhe akwenze lokushadiswa kwenu kube isibusiso esikhulu kinina. Niholwe ngokuthandana kwenu kuze nimazisise uKristu nosindiso lwakhe olukhulu. Ngiyaniyala nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo lwesabekayo lokwahlulelwa mhla izimfihlo zonke ziyakudalulwa. Ngithi nxa nazi utho olunganivimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho, luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma ukuhlanganiswa kwabantu kungayingezo likaNkulunkulu, kabahlanganiswa nguye uNkulunkulu. Ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho wakhe. Ngicela enye mic. Inike umkhwenyana. Istrogen sakhe sizombambela. Nesikamakoti sime ngalana sizombambela. Uyagodola umakoti, angisazi noma uvalo noma amakhaza. Hayi kodwa kuyabanda, hayi akashaya uvalo. Eyithanda le ndoda. Kodwa uzoyisho lo. Ngicela ke umkhwenyana angilandele kulamazwi athi ngiyaqinisa ngithi. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo. Akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina bonga konke. Olungangithiya mina bonga konke. Ukuba ngingashadiswa noThembelihle. Ukuba ngingashadiswa noThembelihle. Ngokomthetho. Ngokomthetho. Ngiyaqinisa ngithi. Ngiyaqinisa ngithi. Akukho lutho engilwaziyo. Akukho lutho engilaziyo. Olungangithiya mina Thembelihle. Olungangithiya mina Thembelihle. Ukuba ngingashadiswa nobonga konke. Ukuba ngingashadiswa nobonga konke. Ngokomthetho. Ngokomthetho. Okay. Awusheshe wahlala wethu. Okay. Siyambuza ke lo mkhwenyana. Wena bonga konke uyamthabatha lo sifazane ukuba abe umkakho, ukuba nihlalisane kahle ngokomthetho kaNkulunkulu ekuhlaleni okuyingcwele komshado na? Uyomthanda, umnakekele, umlondoloze noma egula noma ephilile, abe umkakho yena yedwa, ubambelele kuye ngesikhathi sonke nisekhona nobabili na? Uyavuma ukwenza konke lokhu na? Yebo ngiyavuma. Oh bakithi uyavuma nawe kodwa. Ungahambi. Wena Thembelihle uyamthabatha lo mlisa ukuba abe indoda yakho, ukuba ihlalisane kahle ngokomthetho kaNkulunkulu
ekuhleleni okuyingcwele kumshado na uyomthanda umnakekele umlondoloze noma egula noma ephilile abe indoda yakho yena yodwa ubambelele kuye ngesikhathi sonke nisekhona nobabili na uyavuma ukukwenza konke lokhu na? Yebo ngiyavuma. Usesa ngulandela kubonga konke. Athi mina bonga konke. Mina bonga konke. Ngiyakuthabatha wena Thembelihle. Ngiyakuthabatha wena Thembelihle. Ukuba ube umkami. Ukuba ube umkami. Ohlangene nami ngomshado. Ohlangene nami ngomshado. Ukuba ube owami. Ukuba ube ngowami. Namanje nanini. Namanje nanini. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela ubunzima. Noma kuvela ubunzima. Ekuguleni. Ekuguleni. Nasekuphileni. Nasekuphileni. Ngikuthande. Ngikuthande. Ngikondle. Ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngokomthetho oyingcwele. Ngokomthetho ongcwele. kaNkulunkulu. kaNkulunkulu. Size sahlukaniswa ukufa. Size sahlukaniswa ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu. Ngiyakethembisa konke lokhu. Ngeqiniso. Ngeqiniso. Mina Thembelihle. Mina Thembelihle. Ngiyakuthabatha wena bonga konke. Ngiyakuthabatha wena bonga konke. Ukuba ube indoda yami. Ukuba ube indoda yami. Ehlangene nami ngomshado. Ehlangene nami ngomshado. Ukuba ube owami. Ukuba ube ngowami. Namanje nanini. Namanje nanini. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okuhle. Noma kuvela okubi. Noma kuvela okubi. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela inhlanhla. Noma kuvela ubunzima. Noma kuvela ubunzima. Ekuguleni. Ekuguleni. Nasekuphileni. Nasekuphileni. Ngikuthande. Ngikuthande. Ngikondle. Ngikondle. I-microphone njalo wakithi. Hallelujah. Ngikuthande. Ngikuthande. Ngikondle. Ngikondle. Ngikuthokozise. Ngikuthokozise. Ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Size sahlukaniswe ukufa. Size sahlukaniswa ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Sunendoda. Okay, ngabe zikhona indandatho? Mazikhona ngiyocela zize. Useshini unendoda.
Ayike nazi indandatho cha zinhle zinhle lezi indandatho ke ziyakhulunyelwa bayifaka uyakhuluma ngakho akulindelekile ukuthi umuntu ubonakala seyikhiphile nje ngoba uyabona uma uyifake phambi kwabantu wakhuluma soqala umkhwenyana nje athathele kamakoti aqale sibusise baba ongcwele siyabonga ukuthi uNkulunkulu ongcwele oyihloniphayo ivumelwano ezenziwa ngemlomo yabantu futhi uNkulunkulu okwaziyo ukuthatha okwenziwe ngabantu ukubusise bese kuyalidumisa igama lakho sinikela lezi indandatho esandleni sakho kuba Nkosi uyibusise inkazimulo yamandla akhe bekuzo sibe sivuselelo nesikhumbuzo salokhu kwanamhlanje abakhulumayo bethathana omunye ezoba unkosikazi omunye ezoba indoda yomunye siyakhuleka ke Nkosi ukuthi sibuso sakho sibe kuzo noma ngaba babezenza babe enhloboni kodwa sikhulula amandla okuphila asegameni lika Jesu ukubehlele kuzo nesibusiso ezivela kuwe sehlele kuzo abayifakayo babusiswe ngegama lika Jesu amen. Ithatheke mkhwenyana usondele manje umakoti namhlanje sondela bese ubamba umunwe wakhe wesibili kulesandla sesinxele Thathi mic inike ya ayisondeze emlonyeni kamkhonyana ukuze mayimthatha eyifaka le ndandatho akhulume iqale kuyifaka ngesikhathi uyifaka uzokukhuluma lamazwi uthi ngale ndandatho ngiyakuthabatha ukuze ibe isiboniso nesiqiniseko sezivumelwano sethu nesithembiso sethu nothando lwethu olumiyo njalo amen. Sekuyigemu lakho ke makoti yazi uthathe le ndandatho ubamba umunwe wakhe wesibili esandleni sakho left yabona ngesikhathi uyifaka le ndandatho nawe uyakhuluma indandatho eyikhulunyelwe uthi ngale ndandatho ngiyakuthabatha ifaka ukuze ibe isiboniso nesiqiniselo sezivumelwano sethu nesithembiso sethu nothando lwethu olumiyo njalo ngiphazanyiswe le microphone njalo. Okay. Pelile khona namawasha amahle la kazi ngiyabona sabeka kakuhle kangcono sikadabazane hayi awushongolo isitimela esigitshelwa amakhosi kangcolosi asike sifana naso asigitshelwa bafokazana sigitshelwa amakhosi esandleni sakhe lesi sinyathelo
sakangolosi ubani abantu wena hayi bo niphale sala yini hayi sakangolosi khona lokho kufakwayo yabona umnyango wakho kube kuhle igame lakho yala mna ayifake stage fake kusole isandla sineri liba ngaphezulu lokhu likuze yabona kuyabonakala ukuthi wena mngane yami ayazi le ndaba yendoda namawashi hayi kuyabonakala ukuthi akayazi le ndaba lena amawasha amadoda ukuthi okay ngicela ke nihlanganise izandla zenu esokudla sakho nesokudla samkhonyana nimambe zihlangane lokhu akuhlanganisile uNkulunkulu umuntu makangawahlukanisi egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele amen njengalokhu ubonga konke nothembelihle sebevumelene ngomshado oyingcwele bekuvumile lokhu phambi kaNkulunkulu naphambi kwalomhlangano bethemsene bobabili sengisho ukuthi bayindoda nomfazi banyamanye egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele amen ay bengithi bazoguqa kodwa manje le iveli kamakoti angiboni izovumela lokho kodwa ngicela abefundisi beze sibakhulekele siyahluleka ngokwethu thathinda sithembe wena Oh,
likaJehova siyababusa egameni likaJesu siyabazungeza ngenkazimulo yakho ukuthi ubenzela amandla phela kuwe igama likaJesu uqhubeke bahambe enkonzweni entsha abangena kuyo babusiseke babo baphokoze ukuthi igama likaJesu Kristu ayike sekudlulisa lesibusisa uJehova makanibusisa ngithini uJehova makhanyisa ubuso bakhe phezukweni abe nomusa kini uJehova maphakamisa ubuso bakhe phezukweni anike ukuthula egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele amen ayike umkhwenyana uyena oyomvula umakoti wakhe asho ukuthi uyena noma kuyena uJakobe wathi esathi uyavula uJakobe wathola ukuthi hayi akusiyo Rebecca wathi hayi uLeya so ke into eyenza sithi mina ngithi abavulale egcineni ukuthi vele basuke bona bebonana bayazana kodwa ke ngasekugcineni hayi kusuke sekuyibona suke sebezosho ukuthi hayi uyena ngempela ngakho ke sengishiyela kubo umkhonyana kamvula umakoti amvula umakoti amvula iveyili umakoti evula iveyili ngasikhathi ivula iveyili qaphela ukuthi ngawo kodwa umkhonyana ozomvula uvuleke umakoti uvula umkhonyana umakoti wakho uyena oh hayi umkhwenyana uthi uyena hayi uhlelo lingabe liqhubeka lesikhathi besazosayina lapha ngiyocela nithi ngisondezela bona ukuze mabesayinela bangahambi kakhulu basukume nje basayine la sondelani hamba siyabona bongo wenzileyo siyabonga baba bongo wenzileyo alokho kule awubapha abantu emshadweni siyabonga baba siyabonga bongo wenzi
ohlalayo gazi lamagazi somandla moya ingcwele Jesu Kristu umshado Haleluya. Hayi. Sengibanika le ncwadi manje. Hey. Le mic emanga le. Hayibo. Wanginike thule kakhulu. Okay, usekhona nje ugesi. Okay. Ake bazalwane sengibanika le ncwadi manje na kuthi uhlale nje emzini nomuntu ikhona incwajana. Ungazishintsha amaphinife kuka. Ingekho incwajana. Haleluya. Fanele bekhona incwadi. Babethi makoti basuke bekugqokisa nje maye ngakho incwadi hayi bagqokisa mase bekhuluma indaba zabo bethi awuphumele phandle fanele bekhona incwajana le ncwajana leyenza ukuthi hayi mase kukhulunywa la uhlale la kuthiwa makoti wale ekhaya kodwa maye ngakho le ncwajana ke kuthiwa awuhambe uthulise ingane eminyango yabona ke so ngiyabakhuthaza abantu keep it akulungile fanele bekhona incwajana yatholakala le ncwajana iyenzeka nje itholakala ngakho laba nje na incwadi yabo manje eshoyo ukuthi hayi bona umakoti nomkhonyana noHome Affairs uyifakazela le ncwadi ngakho ke ngiyabakhuthaza bonke abangenayo ukuthi hambuyele ekhaya makoti futhi kodwa baba ele kahle siyathanda phela kodwa yikho incwajana masikaba le ncwajana nje hayi kulutho noma umuntu usengathelwa amaconsi aleli kodwa makukhona incwajana nje haleluya ake siyabonga yabanika ke yazi baye bashuthi labo kodwa namhlanje ngathi bakhathele okay bazoyibamba ubabili njalo umuntu oba nesikhwama ke la njalo umagoqedwa ke ihlala isikhwamele incwadi hayi gokwini ihlala isikhwameni igcine kahle ke le ncwadi yona ncwadi esuke ingenza mina ngoba ufakazi mase kukhona omunye oseshadiswe nomunye ngobugebengu kwaHome Affairs mina ngiba ufakazi ngale ncwadi nawo mawusuyifihla le ncwadi uthi hayi angiyazi nami ngiye ngithi hayi ngiye enkantolo ngiyamawukhona le ncwadi ngakho ke siyabonga kakhulu inkosi uJesu inibusise ngibona umakoti eloyibambile lembali engathi khona afuna ukubajijelela yona kodwa ke hayi owami umsebenzi bazalwane sewuphelile siyabonga kakhulu uNkulunkulu akanibusise alenzele konke okuhle nikufisayo uNkulunkulu akalenzela amandla ukuthi indlela yenu eniqalayo eningakaze nihambe anipha amandla anipha ukuhlakanipha nihambe emishadweni yonke into iqhutshwa ngothando makuphela uthando nje yonke into enhle vele iphenduka ibe yimbi ngakho ke yonke into yasemshadweni iqhutshwa ngothando kuyakhulunywa ke emshadweni lo muntu ethi hayi mina ngifuna ukukhuluma so kungafanele ashade ngoba fanele kuye kukhulunywa kodwa hayi lokukhuluma kuze kuse hayi cha ngakhuluma ke ngendaba yokuthobelana ukuthi izwi kaNkulunkulu eli standard sempilo yomuntu lithi unkosikazi uyamthobela umyeni wakhe
nomyeni wakhe uyamthanda umkakhe. Akekho-ke omunye umuntu esilindele sizosithiwa Khosi uyamthanda kwenye indawo ususha amashushu ngayo. Lo uyena mngakho omthandayo. Makukhulunywa ngomuntu ofanele adle imali yakho nangu. Makuqhamuka omunye kuthiwa nalo munye uthi ngiyayifuna akanalungelo masekukhona lo. Amen leyo nto. Nendoda kufanele uyiqiqizelele. Uyiqiqizelele nansi. Yokusuke kini nje weza kule ndoda, ile ndoda efanele uyiqiqizelele. Ukuthi ayinile, ayinelwe, yinhle, uyibheke uthi hayi uyibheke indoda yakho uyilungise khona izinto le ndoda engazazi ezozazi. So ke emshadweni yonke into ilungiswa ngothando. Uthando lwahlula yonke into. Emshadweni ayisebenza indaba ukuthi ngizwa bethi manje hlala phansi nixoxe nikhulume. Ayike ngisafuna ukukhuluma into eningi ngakhuluma ngalela. Ngakho uNkulunkulu akanibusise aniphe abantwana bayisipho esivela kuNkulunkulu. Akusho ukuthi mabengaqhamuki omunye kusofanele khomba omunye. Noma laphi la nisuke niyakhona ngendaba abantwana mhlambe mawukuthi nisheshe nibabone nihamba nobabili. Hayi omla khekheleza hamba yedwa khona ezobuya khomba omunye kusebenza kanjani. Hamba nobabili nilungisele leyo ndaba. Kodwa siyamethemba uNkulunkulu ukuthi ubusisile uzonipha abantwana. Iyangithanda inkosi. Amen. Ngiyabonga kakhulu sengidlulisela kumphathi wahlelo. Siyabonga. Uqhobe ikhanda lami. Inkosi.
samagazi Jesus. somandla Hallelujah. moyingcwele Thank you, Jesus. siyabonga kakhulu Hallelujah. ngegama likaJesu Praise the Lord. moyingcwele hey kwakuhle ntunjambili Ayisuka. umfundisi uthi incwadana incwadana nami ngizocela incwadana ngiphethe wonke futhi amabandla la intunjambili Okay. beze nje sixoxo ukuthi kudingakalani nje incwadana Mwanjani. incwadana ucele nje kubaba uDawubaba sesihlala isikhathi esithi incwadana nje usho njalo umfundisi wami galele kakhulu siyabonga kakhulu sizobuyela lapha ya okudingakala ukuthi sibe khona lapho kuhlothiswe khona kanje ake bekikizo mama Ngiyakwazi. ake bekikizo mama bekikizo I say insizwa yami isihlele ngathi Obama uthi wawazi wena ihlele ngathi Obama umakoti sengathi Queen madoda awucabange nje umkhosi insizwa yami ngilandela umakoti ozathengena nje egethini ngihlala phansi nkosikazi hlala phansi nkosikazi nange ngena umakoti mkhwenyana enzani itiye mkhwenyana hayi kuyasetshenzwa bazalwane kusetshenzela ukuya ezulwini sisebenzela ukuya ezulwini ngoba ngifuna ukusho ukuthi uma ungashadile usengozini noma ukholwa usengozini ngoba bekufanele ukuthi njalo moya enhlambulukweni usho njalo ukuthi hayi kodwa ngishadile angazi uyongenze njani mangidonsa ngoba njani angazi ukuthi lo yana othi kukubo ezulwini uJesu uyongenze njani mhla ngidonsa ngiya kuyena iphuzu lokuqala kubo ukuthi nje awunjani awushadile angikho ke lapho okay bazophuma ngestep makunje ibekeka kanjalo kodwa thina engathi sidingakala kuba sibe sesihleli nginayo lento yomkhuleko ukuthi la kade ngihlezi khona ngithanda ukuthi kukhulekwe noma kade kungenjalo ngoba ngazi ukuthi umkhuleko iwona ongixoshela amademoni nemoya notikolotho ophuphisa ngisho imoya ophuphisa ngisho imithi yey Sathane ngegama likaJesu awuthandaze ma awuthandaze sibuyele endlini ucela uNkulunkulu sibuyele endlini manje Elavala amehlo. Baba wethu ongcwele isiwe Nkosi yethu uJesu Kristu. Baba mina uNkulunkulu wethu ongcwele sisibonge kakhulu ubukhona bakho. Qhubeka kube khona njalo Nkosi wahlula imoya yonke. Baba sinikela wonke umcimbi esandleni sakho bakubusayo negameni likaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngizocela nje abefundisi bami beshoshe kuqala belandele omama ngendlela abazonenza ngayo lapha ngaphakathi. Ngicela besukuma befundisi nobaba nomndeni besondele ngendlela abazofika benzeke ngayo lapha ngaphakathi ngoba balindele lapha ngaphakathi abazalwane belandele ngegama likaJesu kodwa osingabo besalela ukuze sihlale phansi sibabone basalela bona khona sisobabona kahle
ngegama lika Jesu. Moya ingcwele. Jesu Kristu. Moya ingcwele. Ngicabanga ukuthi kungenzeka kanjalo. Moya ingcwele. AbakwaBhengu nabakwaKhumalo ngegama lika Jesu beyongena lapha etendeni. Ngoku ngegama lika Jesu. Moya ingcwele. Jesu Kristu. Lezi tulu lezi zibhekele manje etendeni. Ituli lezi sibhekele manje etendeni. Makade uhleze esitulini lesi silapha sibhekele ngegama lika Jesu. Sithi thula